Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. After turning, thank you for love and support. I appreciate you. Hey, wayenza indaba uvuyo kazi guys ayikho serious le video. Ungaze usheshe udini, usheshe uphume uma ungayithandi izinto eziserious lana. Okay, guys, sila eCape Town. La eCape Town shuthi omakhelwane sebesheshe bafika-ke ngoba ade kunomsindo sikikiza-ke silizela sesibanjiswe namadola-ke njengo-anti siyahlukanisela niyabo leyo mali leyo efike nabakhunga. Manje sekukhona omunye-ke u-anti lawo sethi ku-social media ake alunguzwe ngoba usuku lobu sebhizi. Mayalunguza nayo ingane le enye siyazi kuzingane zosithembu. Ngathi ingane le esiyazi kuzingane zesithembu i-drop isifo lesitholakala uma kukhona okwenzekile uthi isifo seyinsizwa. Hawu kwenzakaleni guys? Kanti ubunsizwa akusikho ukuthi ushaye inkomo iphelele kubonakala ukuthi unendlela ethile. Kanti akugcini lapho, akugcini ukuthi i-drop isifo seyinsizwa. Useyindoda engenamnikazi kodwa khona ey'shaya isifuba ngayo. Usho njalo ku-social media uthi uyindoda engenamnikazi yena. Usesuke lapho lo sisi lo wayehamba ekhuluma ngobaba wakhe ku-social media uyamdefend ukuthi-ke kwenzekeni phakathi kwabo and akamfakelanga lutho. Cha, lo anti lo oseceleni obesikhombisa la ku-social media ukuthi kuthiwani okwanamhlanje. Thina sigxilile ku-social media sigcwele nje injabulo lana, siwasha amaplate siyalungisa nomakhelwane ukuthi sekuhlwile-ke. Njengamanje nje silungisa isibayi ukuthi hhayi iy'nkomo zingene kahle esibayeni nemali esele. Impela-ke engakusho bona abakhongi bathi hhayi kuzoshesha konke kuzoshesha. Insizwa kube yinsizwa ngezenzo. Kuthiwani action speak louder than words ngesingisi. Hayi man, ngasho ukuthi isingisi sibuye sishaye khona. Yini enizwile ngoba sibone sekuthiwa nje will you marry me? Sathulwa waphithizela ku-social media ukuthi will you marry me? Uba loyo hawu njengamanje Mancweni befake matching outfits. Silapha eCape Town ziyabuya niyezwa nje niyezwa injabulo iphezulu. Hey, sizolala bomama namhlanje. Akasangene ku-social media. Usephoxa ngisho i-school fees sabazali ukuthi akasakwazi ukuhlukanisa into nomuntu. Umxhosa, uyezwa mfana? Umxhosa. Uzoba insizwa-ke nawe masukhipha iy'nkomo kwavela lapha. Ngoba phela lowo ukhona uyophutshuza ukuthi ube ngapha ezolobola. Kahle kahle ogazi axatshene namuntu asixabene futhi nengane ukuthi lezi indaba nje sisajabula. Bye. Thank you so much for your love and support. Bye.